Lo myalo ngiwuthwesa wena mntanami Timothewu njengezeprofetho ezadulelayo ngawe ukuze ulwe ukukholwa okuhle ngazo. Amen. Amen. Asivala amehlo. Baba egameni lenkosi nathi izwi lakho selifundiwe. Khuluma ngalo ngamandla amakhulu uJesu Kristu Nkosi azabuye. Amen. Baba egameni likaJesu angizukuba mude namhlanje. Ngiyofisa besivo ucela Jeremiah chapter number 1. Egama likaJesu sizofunda khona. Egama likaJesu verse 4. Ukuze sithandaze kahle. Amen. Ungavala nje nesithupha Jeremiah mase asifunde. Sizofunda. Ngikhombela egameni lenkosi. Amen. Sibhekane egameni lenkosi. Amen. Namhlanje ngegama Jesu ngifuna sibuke indaba encane nje ukuthi ke amandla okuba nezwi likaNkulunkulu empilweni yakho. Amen. Usuke nje ungafumananga umusa obuhamba lapha emhlabeni lingekho izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu alikhulumile phela kwempilo yakho. Amen. uNkulunkulu ufuna kakhulume izwi phela kwempilo yakho ngegama likaJesu. Amen. Ngoba lelizwi ilona esilwa ngalo. Hallelujah. Ilona esilwa njani? Otho Paulo Timothewu ngiyacela ukuthi ngeziprofeto ezandulela ngawe wolwa ngazo ulwele ukukholwa. Amen. Ulwe ukulwa ukukholwa ngalezi profeto ezayikhulume phela kwempilo yakho. Hallelujah. Bazane egameni likaJesu sithandaza nje amude namhlanje mhlawumbe ngo-15 minutes. Into ezokwenza unqobe kulomhlaba ukubambelela emazwini uNkulunkulu awakhulume empilweni yakho. Lamazwi uNkulunkulu awakhuluma empilweni yakho iwona ofumele ulwe ngawo. Usibhadini umuntu ongenalo izwi ukula into ayikhulume kuyo ngoba iyona ozophila ngayo kuma difficult moment. uAbraham into eyamgcina ekukholweni izwi ayetholile lokuthi phuma ezweni lakini ngizakubusisa. Into eyamenza wagcineka izwi ayetholile lokuthi ngizokwenza uyise wezizwe eziningi. Noma ijeni ayihamba wayengatshelwanga ngayo ukuthi kothatha iminyaka ukuze abe nendodana, kodwa into alwa ngayo elwa nesimo esasingamenza agivaphe walwa ngezwi lesiprofeti. Hallelujah. Walwa ngezwi elalikhululwe uNkulunkulu phela kwempilo yakhe ngegama likaJesu. Uthi Timothewu wolwa ngalelizwi lesiprofeto phezu kwempilo yakho. Into eyagcina uDavide ehlushwa uSawuli egameni likaJesu izwi lesiprofeto elehlela phezu kwakhe mhla ufike uprofeti uSamuel endlini yakubo wamtshela wathi wena uzoba inkosi kaIsrayeli. uJehova uyagcoba egameni likaJesu ezimpini zonke ahlangabezana nazo ukuthi wayenezwi. Hallelujah. Nikhona emotweni. Hallelujah. Wayenani? Wayenezwi. Uma unezwi empilweni yakho izwi ilona esilwa ngalo. Usebhadini umuntu ohamba
umhlaba engenalo izwi ulithola kanjani na? Ulithola ngokufunda imibhalo. Njalo mawufunda imibhalo uMongcwele khona izinto ayikhulumayo eyikhuluma kuwe personally, ube izinto akuthembisa zona nayikhuluma ngawe. Manje uMongcwele ube sekunika leyo nto uyakwazi ukulwa ukukholwa ukulwe ngezwi. Uthi omunye umfundisi efakaza kwendawo uthi yena uNkulunkulu wakhuluma kuyena wathi ngeke niswele ninkosikazi wakho, wayesebakhipha wabayisa kwendawo iminyaka 12 behlala kuyona. Uthi isimo sasinzima izimpi kodwa into eyamenza badineka balukulwa ukukholwa ile message kaMongcwele eyathi wena ngeke uswele, you shall never lack. Uthi ngo-12 years bekunendawo badineka abaswelanga lutho njengomusho ubaSomandla uma ekhulumile akaqamba mama. Webazalwane ngizothi namhlanje yilwa ngezinto uSomandla ayikhulume kuwe, izona zinto esizogcina lapho imali ingekho. Ugcina amahubo 23 verse number 1 athi awuyikweswela izinto elogcina lapho uhlaselwa ukugula. Uzogcinwa izwi elithi ngokusuthisa ngobude bezinsuku zakho bese wena ukhuluma lona wangaboliwa ngezwi lesiprofeto. Yonke imeseji eyehla kulpite isiwe isiprofeto esehlela wena ubuzulwe ipi wena khuluma imeseji eshiwo uNkulunkulu ukuthi ngizakusuthisa ngobude bezinsuku ufike ugula. Uthi Sathane unamama angiyindawo ngokuJehova ukhulumile wena lokusuthisa ngobude bezinsuku. Umzalwane ulwa ngemeseji ayitholile, uyalwa emeseji ayitholile. Iyamdabuka lo muntu ahamba ngomhlaba uSomandla engashoko lutho. Uma uhlangana nethanela la umnyama khona kusho ukuthi wamuza uSomandla ethi nginawe. Ethi nginawe uDavide wazalwane ekhuluma-ke esethi noma ngidlula esigodini sethu lokufa angesabi ngoba uJehova unami. Ulwa ngeprofeto uJehova umtshelile wathi noma kuphi la uyakhona angisuka kuwe ngize ngilenze izwe ngikhulume kuwe. Webazalwane umuntu owaziyo ukuthi uSomandla wakhuluma kuwe uJehova uyamtshela ukuthi angikusuka kuwe ngize
profeto ngegama likaJesu asikhulumi isimo sikhuluma isiprofeto esithe ubaba uzophenduka noma engagula noma engahamba ngaka ona sibabizwe elithi uzophenduka uzofakaza ngoJesu uJehova amama awukhuluma uzowenza awukhuluma uzowenza awunikhona yini emazweni nikhona lekele lapha egama likaJesu yamthambela umuntu ohambe ngenazwi elakhuluma phezu kwakhe ohamba ngenazwi elakhuluma phezu kwakhe uma ukholiswe awalizwa uJehova ekhuluma nawe ithi ngalo lozwe don't give up yilwa malo khuluma lona uba eyophelele lapha eyophelele empilweni eyophelele lapha nendiyasho Jehova iyokwenzeka egama likaJesu ebazalwane umzalwane akakhivaphe inyembezi akakhivaphe ukuthi Jehova ukhulumile Jehova ukhulumile indemplenge nawe ministry akhona ukuhlakanipha wami ukuthi ngibabizwe noma ngabona kumnyama kodwa ngimzwile athi there is light at the end of the tunnel ngimzwile athi ngiyabasinde inkulu nawe ngimzwile ekhuluma athi intaba sozabalala ngimzwile ekhuluma athi amakhephukhepha iyohlale ngaphambi kwakho ebazalwane do you believe the word of God kuliwa ngezwi likaNkulunkulu kuliwa ngezwi likaNkulunkulu uthi Paul Timotheo you must wage the war by the prophecies that were spoken upon your life uzofika izinto ezingekisa ukukholwa kodwa wakhumbula ukuthi khona into yashiwo kuwe ebazalwane khona into ukhuluma ngawe wathi wena ngumhlabelele wathi wena ngumshumayela iprofeto ezakhulunywa kuwe izonolwa ngazo khona khuluma naye noma usathane eseshaya phansi wakubophela phansi walungathile ngawe wakhumbula amazwi kaJehova akhuluma kuwe wathi wena inkawe lakhe wathi wena ngumshumayela wakhe wathi wena ngumprofeto wakhe wathi wena intendasi yakhe wathi wena ngumshumayela wakhe wathi nawe wehlisizwe nobulele phansi vuka ngazo lezi profeto onesathane umvalele khonela kodwa ngiyaphuma angimufa ingayenza emalelo uJehova ekhuluma ngami khona into yaprofethwa ngawe ungavumele ukulala phansi forever vuka ngeprofeto vuka ngazo ikhuluma nomuntu khona hlezi lapha hlezi alekho usathane umshaye phansi kodwa mntakababa ngithakuvelile ngawe wena uyincenga kaNkulunkulu wena uyincenga sikaNkulunkulu wena uyiweshipha wena ngumprofethi wena ngumprofethikazi wena ngumphumelela wena unamandla arise vuka ngazo vuka ngazo vuka ngazo vuka ngazo abanye usathane usebafanele kwina kodwa wayekhulumile uJehova wathi wena uyincenga kaNkulunkulu izotshela mntakababa noma usuvele inyuma noma nasebekhona kodwa kumbuliswe alikhuluma kuSomandla wathi wena uyinkawe lakhe arise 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 yilwa ngalo yilwa ngalo yilwa ngalo yilwa ngalo yilwa ngalo tshela usathane ukuthi I am a child of God tshela usathane umprofethi kaNkulunkulu umfanele khona ehlane
He shall never leave me nor forsake me. Our souls are alive. Jesus ini, our souls anjapisa. Uma nikatala endleleni ukinika amandla ngikube Jesu kimi abasose angijabisa nganikatala endleleni ukinika amandla ngikube Jesu kimi abasose angijabisa. Holy Name. Madimoni waletile ulele phansi bathoba ngifuna ukulela lekulo utamrise nabo Jesu ngingasoza mjabulise owubali umsebenzi empilweni yami uzawufeza eyamfele lapha mina ngiyona lento mina ngowasezulwini mina ngiyona lento mina ngowasezulwini mina ngumuntu ongasemulo uyalewa ngeprofeti ezakhulunywa and I believe Jeremiah 1 verse 4 from 4, 5, 8. Wonderful which. Wafika kimi izwi likaJehova lathi. Wafika kimi izwi likaJehova. Akekho umuntu okumele ahambe izwi likaJehova lingafika ngake. Akekho umuntu okumele ahambe izwi likaJehova lingafika ngake. Hambunezwe, hambunezwe. Hlale mthandazweni uze kushiwe izwi ngabantwana bakho. Uma sekushiwe abazalwane walukabuka ingane zakho wathuluka izwi alikhulume ngengane zakho alizofusela umuzi wakho alingathi awuzozona siyophenduka yovela bashumayela wena ukhuluma izwi mnasekhaya arise and shine always prophet. Verse number 5. Ungakaphumi esiswini ngakwazi. Ingakaphumi esiswini ngakwazi. Ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa. Ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa. Ngakubeka uprofeti ezizweni. Ngakubeka uprofeti ezizweni. Sala zethu apha belevotevali. Yegama. Verse 8 uthi ungesabe kuyoba nawe. Kuyoba nawe. Emma, verse 1. Unezinto ezosabisa. Kodwa uba nje verse number 8. Othi ungesabi ngiyoba nawe ngikulwele ngikuthabule into lempindana. Angikushila awuwedwa. Ngegama lika Jesu obazalwane. Uthi ngingabumbi mina kanjani na ngakwazi. Naseka into ezokuvusa empilweni yakho ukuthi uNkulunkulu uyamazi. Alukwazi uyamazi. Uyangihlela. Ehlolisisa imicabango mina beki ube ethandwe
Saludo que Sana za complex una meshwa. Ave se konzo. Sana za complex una meshwa. Sana za complex. Basaka, basaka. Into yathi uJoseph engene emgodini ephume ejele wathi usumane ukhulumile wathi wena ngelanga abafowethu bokukhothamela ubaba wakhe ukukhothamela wabona wathi imibono ayibona sala lapho phezulu yasekhaya uthi uma NIV when you recall and always speak khulumile empilweni yakho uyafaya ukukholwa uma ngakho nganasekhaya ngizonamhlanje unamandla ukuhlala lento noma ungaboni ngutho kodwa khuluma yona phila